Patton's original Peace Train and came out with a blend of emotions that we hope says hope to today's audience. Dolly Parton wenza kabusha namambazo ingoma kaBob Dylan ethi Knocking on Heaven's Door ngo-1995. Aphinda futhi ke ngo-1996 avela ecwecweni lakhe le-Treasures ebambisana naye eculweni elenziwe kabusha lika-Cat Stevens, iPeace Train, isitimela sokuthula. Nalapho avela khona ohlelweni lwethelevishini lwaseMelika ecula leli culo naye ngawo u-1996. Amambazo athi umculo kaParton nomsebenzi wakhe emhlabeni akusoze kwalibaleka. Siyiqembu leLadysmith Black Mambazo sisebenzele naye kakhulu kusukela engomeni eyayithi Peace Train kwaya kwenye eyayithi Knock Knock on the Heaven's Door. So ke ngalawo mazwi sithi dudu emndenini ulale ngenxeba. eMelika isakhiwo iEmpire State Building eNew York sihlotshiswe ngombala obukhwebezane ukuhlonipha uParton oshiya emhlabeni amanoni angasoze abona okhona kuwo I Will Always Love You. Abalandeli bakhe babuthane eduze kwesicuse sikaParton edolobheni azalelwa kulo iSevierville eTennessee bebeka izimbali namabhelunde kulandela ukushona kwakhe izolo. Dolly is special. She is just that diamond in a rhinestone world, and just being local, feeling, you know, where her magic and her spirit started. Ngamanoni akhe angasoze abona okhona kuwo iCoat of Many Colors, Jolene ne I Will Always Love You. uParton waba ngumculo wesifazane, umculo wakhe othengisa kakhulu njengoba athengisa amarekhodi angaphezulu kwezigidi ezilikhulu.